in the Benkulu. Ngizocela umfundisi uMavuso wasekwandeni ukuba sifundele umthandazo weSabatha. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha, sihlabelelo senkumbuzo yezukulwane, senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ungenu Jehova Anazaretha Andla lenkosi masikuqe sithandaze. Amen. Amen. Bantwana kaNkulunkulu, ngenkulu inhlonipho naNkulunkulu uJehova, ngiyakhuleka silo esikhulu, ngiyakhuleka silo samabandla. Amen. Ngiyakholeka indlula mithi yamakhosi ngithi bayede ehlangalezwe. Amen. Amen. Ngikhuleke nakubantwana bonke basendlunkulu. Nakubo bonke uNkulunkulu ngey'godlo zabo. Ngikhulekane nawo wonke amakhosi akhona kule nkonzo yethu yanamuhla. Ney'nduna zonke zezwe lakithi. Ney'khulu zonke ey'khona nomphakathi wonke owakhe leli lizwe. Amen. Bese ngibingelela nebandla lonke lamaNazaretha namabandla akhona phakathi kwethu. Amen. Ngameni likaNkulunkulu esimkhonzayo. Amen. Amen. Mina la ekhaya isihlobo esikhulu kabi. Hlobo wami la ekhaya ufuka kude kabi. Thiwa ngelinye ilanga kwaba khona indoda eyasuka kuleli zwe eyaya ngakithi lePhakameni. Ayifike ePhakameni yasifica ubabamkhulu, yabona ubabamkhulu Bombela.
yasibona izimanga izaze zobombela yaseyibuya isibuyela enkosini eyayikona ingonyama eyikona lezo sikhathi yathi yazosho ingonyama kunomuntu lapha ophilisa abantu ngezwi ngaphandle ukuthi akuthinde khuluma ngezwi bese uyasukuma uyahamba mawuyishosha mawungakhuluma mawungaboni akhulume bonakala usubona yase yahamba yathi ngonyama alo ngithatha siye siyobona lapho ngoba izwe lonke lengonyama ayisizwe ukuthi content izifanele ibone yayisihamba ke ngonyama iye ePhakameni mayifike ePhakameni icwa ubaba mkhulu uhlele eminyango ukhona umuntu oyisishosha la uhamba ngezinqa manje mayihamba ngezinqa kusuka izintuli ziye ngasenkosini ziye ngakuyingonyama bazi yangakuyingonyama ubaba mkhulu lo muntu wasemsukumisa ngaloko wathi wenzani wena uthela ingonyama ngezintuli sukumhambe ngesikhathi ethi ubaba mkhulu sumuhambe yavele yasuma yahamba le ndoda the ingonyama mayibona lo muntu esukuma ehamba ngezwi yasithi cha ngiyamfuna lo muntu animletheni lo muntu la kumina njengoba nibona sinale ndawo yaselinda yaqhamuka leso sikhathi ngifuna lo muntu eze la kumina ngimuphe indawo azongakhela isibhedlela sabantwana baseNdlunkulu sasiwa na wasempake le ndawo yaselinda uthe bonakala lapho kanti ngonyama ayibonanga ukusuma kwesishosha sodwa yabe sibone ingane lezalwa ubaba mkhulu yabona inkosazana ngoba phela sibathi thina abantu bakaShembe yabe sibona inkosazana okwakuthiwa uZondi ugogo kuthina ugogo Zondi yasimthanda yathumela abakhungi yamlobola waba umunye woNdlunkulu bala ekhaya amen kade khona nje umkhulu la umpunga wakwaZulu uzalwa ugogo Zondi manje angazi noma ingane zakhe ziseza yini esontweni angakufuneka ukuthi makhamba abazali bese kuphela ukholwa fanele noma kulukhuni zizingane esontweni ngiphatha mangayiboni kanti ngiyajabula mangiyibona ngiziphe nosweet phela into ingane zakithi lokho kwasakha sabakhulu thina bakwaShembe sibakhulu namhlanje kuhambe isikhathi kwabe ngathi lo buhlobo bukaShembe
nendlunkulu kuyaphela sakhohlwana isikhathi eside uhlobo wapheli wawuyisihlobo uhlala uyisihlobo wapheli noma ningaxabana ubuhlobo wapheli njengoba kaShembe nje nomunye wakaShembe akukho kuye kushintsha ukuthi akusayena wakaShembe usawumfowethu noma yisitha kumina ngaba umfowethu ziyahlukana izindlu kodwa umuntu wakini lo uyoyitshela ingane zakho ukuthi hayi lo akoko wakithi konakala lapha nalapha sase singabe sisadlelana uhambe isikhathi ke wabe ngathi beyashabalala lo mhlobo wethu kodwa zikhona ingane njengoba isekhona namanje hamba isikhathi ufika omkhulu badlula omkhulu wafika ubaba uphelile njalo lo mhlobo kwase kufika isikhathi sokuthi ubaba ongizalayo uThixo lamakhosazana bese lifudumala la fudumala wase suka ke umdlokombane uyise wesilo lesisibusayo eyobona ngoba phela babebizana ngomna wabo umne wabo uthi umfowethu lo mayifika emzini wasebuhleni waseyavinjwa uvinjwa ungangezela wakhe ezweni lakhe kodwa wayengavinjwa yithina abakhona kulowa muzi wasuka nje amathatha azosonela into yini ezobheka ngoba phela usuzwile ukuthi umne wabo akaphilile kahle ufudumele base bemvimba ke laba bamvimbayo isilo sahamba siphatheke kabi ukuthi sihambe singasambonanga uShembe bese sisuke kwaNongoma siyobona uShembe ukuthi uba kaphilile kanti laba benza lokho sebedalela mina icala yazanywa ke indlela ukuthi size size khona la endlukulu sekukhona mina ke ngaleso sikhathi angiwazi amagama akhulunywa laba abantu ababevimbisilo sekufanele phela ngizothulwa esilweni ukuthi ubaba uthi ngosehambile sibeke nangu umfana wakhe ukuba aqhube umsebenzi wakhe kanti makufika la sathi silo cha la ngithuka ebuhleni anoba basopa abantu maNazaretha abafana balingani futhi nangithuka ebuhleni nangenza umuntu wazana nangifaka endlini ehlala imbuzi ikhuluma amagama ekhulunywa isilo kwase kufanele ke manje ngithume obaba abahlakaniphile bahambe bayoshweleza bona inkosi yamaqadi ekhona lapho akusangeneki thina esihlobo khona lo muntu waye 20 bayede akuyena wakithi ningabo bavimba abantu emasangweni weManazaretha anoba ngenisa ngoba bazi baso bethunywe ephi bezokwenzana
hawu ngathumela sengikhohlwe ukusho lokhu ngiyafisa ukuthi njengoba sihlangene la uthi umoya kamdlokombane nawe ube khona phakathi kwethu. Nomoya kaMntana Nkosi ube khona phakathi kwethu ngoba awu uMntana Nkosi walula lolu daba. Uma yedeke uMdlokombane mayithuma amadoda ayicabanga ukuthi ahlakaniphile khona ayihlakaniphile kodwa khona engasidingela la sambe khona. Yabona la kwaShembe ungangeni phakathi mangixabana novela sabandawonye wohlehla uqhelume kude wakithi lo muntu ithiwa umndeni ayingenwa lo wamuntu wayesengenile kodwa elwela lela side elilwa ngathi kanti thina sasingezile ngeindaba zaleyani sasize ngobuhlobo ngoba siyihlobo la ekhaya sizovuselela ubuhlobo. Yabona masekuhambo omdala oyinhloko yekhaya manje ihlobo uhamba tshelwe oyindlu kuthiwa hayi uSibanibani sesifile azi manje leya ndoda engasalweli-ke lokhu isilwela indaba yami isingene phakathi kwethu. Ngangingekho-ke kodwa bengiyazi ukuthi nogogo bami bathatha noma kanjani. Kanti mina lo gogo enginaye angimthathi noma kanjani angisenabo ogogo uyena okhona ngicela kuyo ulwazi. Ukuthi impela nje indoda nje kodwa manje angiyiboni phakathi ukuthi into eyivuthele into ayisekho manje la izokuthiwa nala ikhona isavutha. Saze sasizwa uMntana Nkosi uzala isile esikhona umama wesile esikhona ubani sikhona nje namhlanje la ekhaya. Amen. Kodwa ke isilo esibuzile samthethisa bengakuthumile wena uthi uyothethisa labantu bengifuna ukukhuluma nabo ngonisande zenjani. Sabe sesisuka isilo sabona lo muntu wayenophuphu kwekhanda safuna umntwana uThulani wayilungisa indlela. Ubayede wasibiza wathi asize beza amakhosi saseshweleza ngokufanele sishweleze ngako sasesingeniswe endlunkulu saphinde ubuhlobo bethu baqhubeka. Mina ngwala ekhaya mhlase ngibuyile la ekhaya ethe umuntu obana angibuye ngize lebandla angizange ngilongime eminyango
Kodwa yena umdlokombani wayeme eminyango elinde mina ethi kanti akasafikile umuntu akamayekisa. Ngoba phela ngiyigazi lakhe. Ngani mase ngifikile walula isandla ngaqhawula ngigaqazela. Awakhuluma kwakuhle wangithatha wangifaka esibayeni wanginika inkomo wathi nayo inkomo nika yona inhlanzi. Wengasho ukuthi inhlanzi wayithi umntaka mayelisa. Yahlatshwa le nkomo kwakhishwa inyongo wangiconsisela enyaweni uthi ubuyile ubuhlobo. Wathi kukini la noma ngabe ngingekho njengoba usufikile uthatha umsebenzi wakho wofika la ekhaya. Uyangithokozisa ke futhi ukubona isilo esikhona phakathi kwethu. Siuqhuba lo msebenzi esawushelwa uyise. Sisaqhubeka futhi nokuthanda ibandla lamaNazaretha. Amen. Bantwana bakaShembe, ngibona ubuhlobo phakathi kwendlunkulu nebandla lamaNazaretha ukhulu unyaka nonyaka. Ungifundela incwadi lapho. Tesalonika wesibili Tesalonika wesibili 1 verse 3. Abantwana bakaNkulunkulu
simelwe kumkhonza njalo uNkulunkulu. Simelwe umbonga njalo uNkulunkulu. Ngani bazalwane, Ngani bazalwane. ngokuba kufanele Njengokuba kufanele. ngokuba inkolo Ngoba inkolo yenu iyanda kakhulu. Uthando lwenu nonke omunye komunye luyakhula. uyakhula. Yabonga baba. Ba. Kusibusisa. Amen. Bantwana bakaShembe. Ibona ubuhlobo phakathi kwendlunkulu nebandla lamanazarete kukhula unyaka nonyaka. Angazi uthando olungaka nothando olunjena lubongwa ngani, lubongwa kanjani. Phela amanazarete asathandwa la endlunkulu. Sabane inhlanhla enkulu kabi ukubani indlunkulu ikhombe nina. Ithi inina enoletha umkhuleko la endlunkulu. Ayibaningi ababadla angakhethwa kona. Kepha bakhetha nina. Angazi ukuthi into enjena ibongwa kanjani. Kodwa ke into eneNkulunkulu nedlozi phakathi ayipheli. Ma uthi uyawucisha lo mlilo ohlanganisiwe ungahlanganiswa yithina. Into esihlangene ngala ayikho kuthina. Kodwa phela ubaba mkhulu owayiqala lento. Lesilo esasikhona leso sikhathi. Bawubasa lo mlilo wavutha ngaleso sikhathi awubanga usacisha namanje usavutha. Futhi ke namhlanje ngathi usuvutha kakhulu kunakuqala. Ngoba kuqala abaze bafike abantu beze ezigodlweni. Mina sengihamba izigodlo eziningi la. Ngile nyokeni. Nawakhangela, njengoba ngiwakhangela futhi. Naseswazini. Yabona bakaShembe. Wayibukela phansi. Khona bayaziyo. Abazi ukuthi uShembe uyini. Yabona eswazini kuyaziwa ukuthi yini. Angisho ukuthi nani ngazi niyangazi. Kodwa kufuneka ungazi kakhulu uzongijwayela. Iyahlupha. Kwase kwenzeka inkinga ke bantwana bakaNkulunkulu emhlabeni. Enkulu. Engeke yalinganiswa nalutho. Yayiqala futhi mhlambe yayigcina futhi. Ubani isile sikhona phakathi kwethu. Silo samaZulu. Hlanga lomhlabathi. Undlulamithi yamakhosi. Asume nikhona amanazarete athi ngiyikhetha inkosi yasebuhlini. Ngesikhathi ubayede kwakusekhona ke isile sibuzile.
ngesikhathi uwayede esinaye manje ngamanje ethi ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni ngalelo langa eqeda nje ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni waduma umunye amen wathi kudilika isibhakabhaka amakholwa ejabulela ukumukela isilo samabandla hayi nina amaNazaretha anibonanga isilo ngoba sesitele esitalweni isilo nasibona eqaleni amakholwa emukela ubayede wangathi dilika izulu lizemhlabeni waqala ngaye ubayede thina sinenhlanhla mina kakhulu nje nginayo inhlanhla ngoba zonke izinto ezinhle ezenzeka phambi kwami kodwa phela uyasho uBhombela uthi ngenkosi yesitani kobe sekubuye mina uqobolo wami ongifundela lapho isambulo funda lapho mfana 19 verse 1 Sambulo 19 verse 1 baba emva kwalokho ngezwe kungathi izwi elikhulu lesixuku esikhulu ezulwini emva kwalokho emva kuba ubayede inkanye lithi emukele umNazaretha ethi uyikhetha inkosi yasebuhleni emva kwalokho ngezwa izwi kungezwa kungathi izwi elikhulu lesixuku ezulwini qhubeka baba lithi haleluya lithi haleluya insindiso nenkazimulo enamandla ukaNkulunkulu wethu ngokuba ziqinisile zilungile izehlulelo zakhe amen insindi lithi haleluya insindiso nenkazimulo namandla ngokuba uNkulunkulu ngokukaNkulunkulu wethu emva kalokho awuphinde ufunde baba ufunde kahle emva kwalokho ngezwa kungathi izwi elikhulu emva kwalokho ngezwa kungathi izwi elikhulu lesixuku esikhulu ezulwini lesixuku esikhulu ezulwini lithi haleluya lithi haleluya insindiso kaNkulunkulu wethu insindiso kaNkulunkulu wethu ngokuba zilungile izahlulelo zakhe ngoba zilungile izahlulelo zakhe emva kwalokho ezwa izwi kungathi izwi elikhulu elivela ezulwini emva kokuba ubayede esephethe inkosi namhlanje inkonzo esize ngayo la kwakhangela inkulu kakhulu ngoba ayikho eyofana nayo leyoba njengayo ayikazi kuba khona ngoba kule nkonzo yanamuhla kuzoqopheka umlando
kule nkonzo yanamhlanje kuzoqopheka umlando ongakazi ube khona hayi kwaZulu emhlabeni jikelele uzoqala ukwenzeka la esigodlweni sakakhangela kusasa Post ushembe ngizomposta kusasa niyabona kusasa ngizosithola ithambo khulu umsebenzi esiwuzelela ebhabhotisi post baba wazi nakho hayi sefonini yami sekuthoba sababa baba ngene lezi hayi kusasa amanazareta ngizobe ngibhabhadisa hayi mina noba yede lendlu yonke lebandla lonke lamaNazaretha sizobhala kwelinye ikhasi namhlanje sohamba u23 noba Yasopha yedwa sizobhala umsebenzi esawuqala endlini yasemhleni sizoqedela la kwakhangela adla 23 uyabona ngesikhathi sohamba u23 noba yedwa uyabona ke isile sibuzile umdlokombani besingithanda besithi noma siyobheka siseThekwini siyobheka odokotela eThekwini singadluli singangibonanga ami ayiwadla 23 so ukhwezi nesile sikhona manje maseThekwini nje akwenze singangibheki sengiyasho ke uba yede umdlokombane ithi cha isilo esikhona manje sisabizwa ngalela gama ngithi bayede umntwana usibanibani uthe wayikhetha inkosi yamaNazaretha asebuhlini uyathula uyangibuka wayesethi phela usemdala ukhethe ithandwa inhliziyo yakhe lawa mazwi ayichaza ukuthi umdlokombane uyavuma ukuthi ukhethe endaweni eright ngakho nje sile ngeke siphinde siphume la ekhaya anosheshe nimbone umuntu onenhliziyo elikhuni noma ngafika bani athi asiphume la
mangakasho idlula amathe amakhosi ngeke siphume. Usho yena uMdlokumbane ngomlomo wakhe. Uthi mntaka mayingisa nani maNazaretha asebuhlini. Noma ngabe kuthiwa ngikho noma ngikhona anofika la. Nilethe umkhuleko. Ngithanda ngoba nikhuleka ngesintu. Futhi ngicina namasiko. Kanti ningigcinele nemvunulo yami ngiyijabule kakhulu manje senginibona senigida la nivunulo ngibona awuna ivunulo yami madoda. Akufuna ngakho. Phikisa endlini yakho qashe khona. Monde. Imncane kakhulu kodwa ingabe ngadaba. Mina maNazaretha benginesifiso sokuthi lesi sipho enasiphiwe eNdlunkulu. Kube khona phela indlela enibonga ngayo. Thank you. Ngoba phela ayemaningi amabandla. Hayi kodwa alikho ilihlo njenganani maNazaretha noma ayemaningi. Thina maNazaretha sinto thiwa thina sinto ephelele. Akukho la shoda khona wabona sihamba ngenyawo sayigoli icathulo cha sinazo. Kodwa ke mawungena endlini yokukhonza leyokholwa noma endaweni yipi engcwele. Mangabe ingcwele ngempela kunombhalo uthi khumbula izimbatha zakho kobusungena endaweni engcwele. Ngiyangithembisa ukuthi nizombonga uba yede. Amen. Uma sihlangene lapha esigodlweni bantwana baNkulunkulu. Sisuke sizokhuluma nabantu sibavuselela ubuntu. Abantu baphelelwa ubuntu. Abantu baphelelwa unembeza. Bangase intsha yonke ibuye ize la esabathini. Baphela ukuthi kuba khona abantu abashayiswa imoto. Kube khona abantu abagwazana, kube khona abantu ngathi uncipha kancane ngoba phela akekho bethi isibhamu la esontweni. Sizocela ke noNkulunkulu thina ke sesikhulile ukuthi asigeze inhliziyo. Siwe mhlophe njengeingubo esimbethe. Wena ngaphakathi. Bese yeyisa abantwana bethu idakamizwa. Uyabona umuntu mayesephuza utshwala. Khona siyisihlobo sami. Esasiwuthisha. Sikuthanda utshwala.
sasimhlaba utshwala sadaba izosibamba le nkongo. sathi siyawela emgaqweni kwaqhamuka imoto yamshayisa wathula hayi ngoba ethula ngoba sefile kodwa uthule uthi mayise sixoxela sekubuza njabelele la phansi isetiyeleni la ingqondo ihambile ucathulele embhedeni wakhe uthi hey ngiyaxakeka ukuthi umbhede wami waqina kanje namhlanje bese umqondo lokubuya ubuya kancane umqondo hayi sekufika ambulance la yathi umthinta kabili kathathu yathi ambulance asamthatha kasekho hayi balibuyisa ishide libhlophe bemboza kanti ungaphathi kweshidi la ungenele nephi yakhe ushayisa imoto nje uphethe nipho Ubeyoshikipa. uthi ngiyezwa nje ngathi abantu kunabantu abaningi abakhuluma la eduze kwami Ngamuza nje ubaba uyakhuluma. emhlophe kanti ishidi le abaseyimbuze ngayo ithi ambulance ayisamthatha asekho amboza ngeshidi uthi bese kuyo umqondo ubona iniphi yami ephakethini bese ithi kancane bese lokuyivula kancane ithi bese yaqhabula kabili adwana lithi thu bese yavala efaka ephakethini uthi bese ngilidudula leli shidi ngidiza ababalekanga abantu lapha kwami ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu asisize ngoba kudakwe ingane yakho kufanele udakwe ingane yami ayiyekise ingane zethu lento le ngoba sizofa kusasa sihambe sishiya umhlaba sowushiya nobani uphuza ntombazana uphuza mfana usazi imizi sazoba khona makunje ithuba lisekhona abantu ababuye thina ke la kuleli selo lethu lakithi akufuneki nothi uzuswenke mawubona uqokile kahle ngawuthola nje umnazathi ufike emaqakaleni ufihle yonke into mawuchophile nje uqedile Thini le nkulumo lamule. Uphi ubulamule. Lamule. ngiyafuna niphume banazathi nibalanda abantu badukile kanti indlela ikhona isobala Basibhala oshoza amasiko ke masamakholwa amanazareti abalulekile ngeke uthi uyikholo usulahla amasiko Kufanele ngikhona ngithekile. Sibambo. ukholwa akuxabani nesiko ungathi umuntu yena akasahlali usesindisiwe bese uyambheka ebusweni ucabile akufanele wangandla umngcwabo usesindisiwe lo muntu ngoba phela isiko ucaba Sekiya ngasemaphethelweni maNazaretha ngicela abantwana baNkulunkulu niyiphathe kahle lento izinto ezingayoni umhlaba ubonelekile ukuthi kumnandi kanjani ukuba yiNazaretha noma ukuba yikholwa
kuthiwa uyikholwa kuthiwa alifakwa wena uyikholwa uma uyikholwa fanele ube yilento le uma usukholwa ngempela uyashintsha bathi abantu nabelo bakhuluma ukuthi usukudlala ngayimpi yenkosi leyo usuyikholwa ngempela ke lapho uyongena ezulwini amen ma usathiwa hayi manje uyakholwa mabe kuthiwa ikhona izulu hayi nathi songena besho bese siqatheni abantu ngoba uthi uyikholwa kodwa kuthiwa lifakwa libuye nodaka kusho uyikholwa yini abantu ababona imisebenzi emihle kunina bese befisa ke nabo ukuba amaNazaretha nothando ke lingapheli phakathi kwamakholwa bese ningavumi uSathane angene phakathi kwenu wafike wangena namvumela ngehlobo wangena waphelela uzonihlukanisa akutshela ukuthi usibanibani mubi ngokuthi nokuthi usibanibani uvimbe nejazi lakho kabe kade wagcotshwa manje uvimbe nejazi lakho kanti nibuye nitshelekisane ngamajazi madoda kodwa inkulumo yasebumnyameni iyabonakala ithi indaba ungawuphathi ngesandla sakho umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa baye mawukhuluma ngalo muntu lo uthi uvimbe nejazi lo munye uqonda ukuthini qonda kadliswe uzohamba phela leyo thenga umuthi bese ngoba uvimbe nejazi lakhe kodwa mina ngathi umuntu ukhomba la uthanda khona akho umuntu ogqoka ijazi lomunye uyabona mawusugqoke leli jazi abagqokile usuwenkulu inkinga awusakwa usuhamba ukalelwe amagato wami awusenzi noma yini manje nina nisafuna ukuthi ningene kule ndawo kulento le labantu abefundisi unzima umsebenzi wabefundisi kodwa ulula kwabanye basadla iminikelo uwashembe la ekhaya manje msani madoda ukudla iminikelo ilethu kimi yabona omunye wabefundisi wayekhona esikhathini esidlule ngiqala ukufika la hlala uma phambi kwenu wayidla iminikelo waza nenkomo yikamkhulu walobolela izingane zakhe safika isikhathi sokufa azangafa kodwa sekuthanda ukufa yena ethanda ukufa kodwa ukufa kungafiki yayingekho indawo engenasilonda kuyena kuphela wayemuhle ebusweni nasekhanda kuphela Wama umbheke ebusweni umbona njalo. 'Lo. 'Kodwa ubani webefundisi namkhumbula kwayo. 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 'Lo.
bebefundisa wakubani konje bani leyo ngazi wafika kumina wathi baba isekho indawo engenasilonda ubona nje ubuso kuphela kungenasilonda nomqala ilonda umzimba wonke ngiyafa ngilala ebusuku sengiyafisa futhi ukuthi uNkulunkulu angithathe ngase ngumbuza ke mina wawayicela ucela beyaphiwa ngase ngithi mina unamalini ephakethini ngoba phela uyayibona indlela uyayicela namalini ephakethini wathi uno 200 ibuza lesikhathi ngisathi ingathi ayi 400 ngase mina letha wona lo 200 thatha lembuzi hamba namadodana akhe bamani lembuzi cela emakhehleni ake ngicela indlela wathandaza wacela ke indlela emakhehleni akubo nalembuzi engumnike yona waqeda ngathi inkosi imbusise ngangena endlini wayiyaleke umhlaba yalingana kodwa imoto ayifika ngempangeni yafika nayo isethule empangeni ngoba wacela wathi baba angisathanda ukuphila ngendlela enginganali ngayo ubusuku lemini inhlungu ngizokini nayi mawusuthanda ukuhamba phela lethi imbuzi ucelele wakini bakuvulela indlela base ngumnika ke isibusisa akafika ngekhaya esaphefumula ngathi idlula ko Judimo wathi wasekushiya ukuthi hayi sucingo labuye lathi hayi usihambile zajabula ke nezingane zakhe ngoba zasengasalali ningakwenzi ukuthe phecelezi maNazaretha isono senza wazi asinantethelelo anikwazi lokho ungcono isono sikuzume ungasenzi nje usazi anohlala nihambe ekhanyeni maNazaretha nenze okuhle ngezikhathi zonke ukuze usathana anganizuzi ngoba usathana akayifuni into enhle nenoNkulunkulu akazwani nayo uyakwazi usathana ukutshela ukuthi hey awuliboni unyazi kuhleli endaweni engeyona yalo phela usathane ngeke yabona ukuba usathane waba nezimpondo waba nesilwane sasiyombalekela mayiqhamuka manje unjenganathi ugqoka njenganathi uyabona le mhlangano yakhe ebumnyameni maNazaretha osuke ephethe lo mhlangano wasebumnyameni sokusathana kodwa ngayeni imbone nombiza ngesibongo ngoba nisuke nibona indoda kanti ingene usathana leli bandla ke maNazaretha akulona ilami nami ngalifica likhona ngiyophinde ngilishiye likhona uthi babamkhulu ayikho into phela yonke into emhlabeni kodwa uMnazaretha akaphele yabona noma ukhuluma kabi ngami ikusasa ungibize ngobaba ikhona iningane ekhuluma kabi ngoyise uthi ubaba wami ongizalayo sibaningi siyahamba kodwa abanye
bangidumisa ngeindebe zabo imiqondo yabo ikude nami nezinto zabo ikude nami ngithandeni mana zathi ngoba nami ngiyanithanda uthando loluyinkinga ke ngoba umkhulu wami ilanga uthi bathande bonke kodwa ungathembi namunye ngithembe eNazaretha weNazaretha kwasho abanye abantu behamba noJesu wathi hawu siyofana ufa khona oPetro lapha wathi hawu Jesu makamntu akuthile la siyofana ufa khona siyofana uthe sebenqaka kuthi ukunqaka komuntu manje mbamba kanje ngathi ngihamba nezimpatha anazi ukunqaka ukuthi into enjani Bamesho njalo phela abantu basebebulala abantu basethi siyamnqaka. Bathi sebembamba ke umuntu akaMaliya. kaMaliya Hayi balala ngekho noPetro. wathi magadalala wathi ihonqa likabani Yaqhamuka inkosazana yathi hayibo wena baba kade uhamba naye lathi hayi cha mntanami angimazi. Kanti uPetro wayitsheliwe. Ashuthi yena akanabo uNkulunkulu. Uyakufunza uNkulunkulu. Wayitshele ukuthi wena Petro ngiyakuzwa nje ukuthi uyofana ngifa khona. Uyongiphika kathathu iqhude lingakakhali. nangu bombe Oh yathi ntombazana hayi. Nangu omunye behamba naye athi mntanami angimazi. Bathi bamdumela uPetro hayi ngempela akuyazi le ndoda. Yathi sisho kwesithathu lasho iqhude lithi kikikiki yabuya imemory. Ukuthi akukushiwo. Akube khona uthando phakathi kwaNazaretha singafani noPetro. Nkosi busisendizwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu neshumi nesithupha 116 sizocela umfundisi Mhlangase wasekhaya lethu asikuba sona lesihlabelelo inkosi Mbusisa. Amen. Inkosi kusuphuma wangcwele. Oyabizwa Nkosi Solomon Into Benkulu.